uNkulunkulu akakulonde uphile uphefumule pastor weningi inamba isensa ngokuyimember kusongo 9 ekuseni ya5 ntambama uyangifonela uWhatsApp fona Monday to Friday kuphela. Saturday umuntu akalungiselwe enkonzweni, Sunday umuntu akayenkonzweni. Joy show upha ulinyama yangaphakathi ngina ukuzonda ukuthi umuntu engabingeleli. I hate it so much because I don't know why a person can go to someone and say you will be a goal and fail to say sawubona and fail to say ngicela ungikhombise indlela ebheke goal. I wonder why people are like this. Kodwa la senze kanje uphuphuza inyama yangaphakathi umhodo. Ngokujwayelekile uma ngenze uphuphe inyama yangaphakathi ngabe uPaul uma uyidla olusho ngenzeka uyakhonjiswa kumele uqaphele idliso ngoba ke kunesithi esiyingozi sikadla ngedliso lapha. 2 ngiyenzeka umphupha ukuthi inyama yangaphakathi uPaul uphi uma uyidla olusho ngenzeka uzoba lokugula. Number 3 bese ngisikhathi uma uphupha inyama yangaphakathi uPaul uma uyidla olusho ngenzeka uzolahlekelwa umuntu omaziyo ngenxa yesifo sizovela emndenini wakho noma ebantwini abaziyo. So uma kuzoshona ungaphupha ukuthi uyidla inyama phakathi kuzoshona maduze kushona umuntu omaziyo. Number 4 kwabanye futhi uma uphupha inyama ngaphakathi uyabo uPaul oluhle uma uyidla mayiphekwe kamnandi. Abanye abantu yenza litho uzothi ukhonjiswa nje ukuthokozela imali, ukuthokozela inzuzo osuku uzoyithola kumsebenzi wakho noma into osukuyenza. Abanye bayaphupha nje inyama yangaphakathi emnandi kweqiqi boom bank notification kunemali engenile. Yabo sabona.